ukuhlala phansi uzokuthokozela lokuhlala phansi mayesehlaliswa. Yabo ngoba ukona okwazi ukuvela mhlalisa umuntu amsilence hlale forever. Kuyihlonipho nje nokuthi ungahlali ungakasho ukuthi hlala phansi. Amen. Khona abantu sebephakeme kakhulu obonayo ukuthi mina ngenza into engiyithandayo khando lomtshelo kwakhe. So siyambonga kakhulu uNkulunkulu kaze ngase bandleni right. Amen. So asibingelele mpostoli noma mpostoli kwesibusiso esimangalisayo ukuthi sibe la enkonzweni namhlanje ntambama. Angibingelele bonke abefundisi fivefold ministry yonke ngeke ngini mention one by one. Kodwa kuyisibusiso ukubona bonke abefundisi ukubona leadership esebenza nompostoli always be around him. Ngingasho ukuthi yabona uma uhamba nomuntu obizwe ngempela akusiyona into elula. Akusiyona into elula lento ngoyifundisa ngize ngiyifundisise. Umuntu obiziwe uyinkinga bafowethu. Uyinkinga nje umuntu obiziwe. Akayi la engicabanga ukuthi uzoya khona. Vela kuphume la ungazi ukuthi kwenzekeni ngoba sonke besithi sibhekele. So sifanele uyeke la benethi nibheke khona. Uye la athi amikho. Ngoba kwesinye isikhathi uyabona uNkulunkulu ethi Moses ungabakhiphi ngendlela eyinsuku ezintathu. Iyayikhona indlela yokuphuma eGibhithe ungene eKhenani izinsuku ezintathu. Kodwa wathi uNkulunkulu no bakhiphe ngasendleleni yasolwandle olubomvu. Wayesafuna ukubavova kuphume lonke izwe. Ngoba into enzima kakhulu bazalwane kwesinye isikhathi ukusindiswa is very very important. Kodwa ukuthi izulu likuvova likhiphe ikhasethi elidala, you know, la leli khasethi elalithi mawugulu enyangeni likuvove nje. uNkulunkulu wabakhombisa ukuthi awudinge sangoma, awudinge inyanga. Ungakwazi ukuhamba for 40 years ngesicathulo esisodwa ungashintshanga. That was uNkulunkulu ebavova ukuthi asizohamba ngalendlela nazi ngayo. Ikhona insuku ezintathu eningafika icathulo idinga ukupholishwa nje. Kodwa le engizonambisa ngayo yabona enye into eke ithande elibhekele nje engqondweni yami ukuthi bahamba abangenanga eclinic for 40 days. Nobody attended udokotela for 40 years. 40 years. That was the highest dimension of a journey. Uyabona life inqede khona akukho wathi ishiye amabhodo nezitofu iphatha amaplate nabo kuzophakwa khona kodwa asikho isitofu. Yabo kuzophakwa endleleni kodwa asikho isitofu sokupheka. Yabona kusho ukuthi njalo nothi manivuka ekseni niphumele eminyango nje izulu lobe seleniphekela. Badla ukudla abangayazi irecipe. Yabona yikho nje babengaguge labantu. Yikho kwangaguge ngisho impahla kwakuthi mayikhuluphala nempahla ikhule naye. Icathulo makukhulile kukhule necathulo. That was the highest dimension miraculous
ijeni ibandla alikafiki la kufanele lifike khona. Yeke bazalwane, uNkulunkulu enze isiphetho sifane sibe weak then isiqalo. Yabona inkazimulo le yalendlu yokugcina kufanele ifike la khona ufika uhambo lokuqala luphindwe kathathu kithi. Amandla ohambo lokuqala aphindwe kathathu kithi. In other words, akusadingi nje ukuhlushwa izifo. Khona esinye isifo esingicasule kabi kulezi insuku, noma ngithandaza ngithi Nkosi, la khona abantu around me angisifuni lesifo. Yabo lesifo leso abantu baphelelwe igazi, yahamba. Kuthiwa i-anemic, bakhona ba-anemic la ningaphakamisi, kodwa leyo nto leso uzoyidestroya namhlanje. Phelele igazi, lidliwaphi igazi leli? Uphuzwaphi igazi leli? Le nto le ifanele ukuthi imcasule umuntu onayo ukuthi liphela liyaphi leli gazi lami. Yini le emuncu igazi lami elisephi? Nobody was anemic for 40 years. Uyabona nalaba abafayo babulawa zinyo. Laba bafayo bonke laba baphuma eGibhithe bafa, abangenanga, babulawa zinyoka ngenxa yokuthi bakhuluma kabi ngoNkulunkulu, bakhuluma kabi nangencebo yakhe. Lithi iBhayibheli hayi uNkulunkulu wadedela inyoka. Into ehlala ingimangalisa ukuthi lezi inyoka zadedelwa uNkulunkulu. Kwakusona inyoka ikaSathane lezi, kwakuzinyoka ezayiqhamuka kuNkulunkulu. Lithi iBhayibheli zabaluma, bafa zibadla inyoka. But one day lithi iBhayibheli uMoses waya eyobakhalela. Ngoba uMoses bafowethu wahamba futhi wakhala wathi, hawu Nkosi, nabo abantu bakho bephela, kuzothiwa uNkulunkulu onjani okhipha abantu uphinde baqede ehlane. Lithi iBhayibheli wathi uNkulunkulu zenzele inyoka yethusi, uyiphakamise, put it on the pole, ozoyibheka asinde. Kwasho ukuthi isibhekwa yilabo abazalwa ehlane. Bonke ababe badala sebephelile, sekusele only 2 abantu abaphuma eGibhithe. Kodwa ngizoshumayela namhlanje, sekusele only 2 abaphuma eGibhithe, kwakukade kuJoshua kanye noCaleb. Ngenxa ukuthi kwakuthi abantu uma sebekhonza iThixo bona bahlale balinda uMoses kwiposition, ngoba khona lento eyenzeka kuwe eyenza kukhona abantu abadliwa izinyoka behamba nenciko, kodwa khona abantu abagcinwa ngenxa ukuthi bayazi ukuthi what to do and not to do. So ke into bazalwane bahamba laba abantu bahamba, uyabona bahamba basindiswa inyoka ethusi, ngoba inyoka zayiqhamuka uNkulunkulu, kwafanele enze enye okuzothi uma lezi ziwufaka upoison yona iwukhipha upoison. Maya magama lezi zenyama ziyawufaka upoison, leyana iyawukhipha upoison. Kwase kwenzeka leyo nto nje, ufaka khipha, kuyafakwa inyoka zasemhlabeni ziyafaka upoison, eyasezulwini iyawukhipha upoison. Yayiveza lento ukuthi ukhona kwesinye isikhathi ongavinjwa upoison ukuthi awungene, kodwa kuprovide enye esithi ziwufake zenyama ibe ukhiphe kamoya. So
So siyabonga kakhulu. I was just exhorting you. Asiye ezweni likaNkulunkulu nifuna ukuba mfishane kakhulu. Ushilo umpostoli ukuthi nishumayele kakhulu izolo bazalwane, ofuna inshumayelo enamandla akakhumbula izolo. Khumbula izolo. Incwadi yezenzo chapter number 3. Incwadi yezenzo hamba nayo unkosikazi wami bazalwane namhlanje. Unkosikazi wami forever. Ngiyacabanga noma sesifike ezulwini selikhalile icilongo, angenza ukujabula ngingakamboni ukuthi ufikile. Noma phela kungasekho lutho, asekho umnyakazo wangalila, kodwa ngajabula nje hayi ayofikile. Awu ngiyabonga, hayi sesingabheka uJesu. Thank you, Jesus. And she's a blessing to me, blessing to the church, blessing to the body of Christ. Incwadi yezenzo chapter number 3. Ithini kanti? Ngiyenza ngithi chapter number 3. Ngicela ofunda ngiphethe lesilungu masifike ekhaya nkosikazi ungikhumbule, ngihlale ngithi umfana wami uzomdownloadela lesizulu. Ungikhumbuze masifike ekhaya download umfana. Zamfundisela lokho. So ngicela ofundayo afunde kakhulu. Ubani ngabathi afunda izolo? Singamphumuza umprofeti ukufunda omunye. Ukufunda omunye. Kodwa ke phela manje ngayifunda umprofeti. Start lesibusisi. We'll start a song from verse number 1. Izenzo chapter 3 verse number 1. Yes. uPetro noJohani bakhuphukela ethempelini ngehola lokukhulela. Elesishiyagalolunye. Verse number 2. Wase kulethwa indoda ethile eyisishosha wasesiswini sikanini. Imihla ngemihla ababeyibeka imihla ngemihla ngasesangweni ngasemnyango wethempeli othiwa womuhle ukuba icele ukwabelwa izipho kwabangenayo ethempelini. Verse number 3. Wathi ukuba nifuna sibheke kahle. Wayebekwa imihla ukuba enzeni? Come on. Ngicela siyenze belula khona sisheshe siqede. Yayibekwa imihla ngemihla ukuze yenze njani? Ukube icele. Kodwa imihla ngemihla ibekwa asizwa ukuthi yakuyathola ibreakthrough. Imihla ngemihla khona into eyisho. Khona into eyishoda. Ake sibuyise lento eyishodayo nje bese siyahamba. Thank you, Jesus. Verse number 3. Verse number 3. Wathi ukuba abone oPetro noJohani besakungena ethempelini. Wacela ukwabelwa isipho. Ebona uPetro noJohani wenza into ayenza imihla. Ukuthi acele ukuthi enze njani? Abelwe. Yabo sengashumayela njalo. Wenza into kanjani? Okay, come on. Verse number 4. Yes. Kepha uPetro wamqolozela. Yes. Kanye noJohani wathi sibheke. Verse number 5. Ngifuna no. Ibheke lithi wathi senze njani? Sibheke. Ngoba khona abanye abafike phambi kwethu imihla ngemihla wacela kodwa utholanga lutho. Imihla ngemihla asingalikhulumisa iBhayibheli into engayisho, ngoba akukho la kuthiwa khona wacela waphiwa. Imihla ngemihla
imihlangano. Ubelokhu ecela. Kuthe mayibona uPetro noJohane weza wazokwenza into ayenza imihlangano. Lithi iBhayibheli wenza njalo, wafika futhi wenza njalo, wenza lento ayenzayo. Kodwa uPetro wathi sibheke. That is the change of everything. Ukuthi akusisona isipho esizokwenza uphelele, kodwa sibheke. When there's no mama said, you're doing a great job. Uhamba na usinakekela nje. Sibheke. Verse number 5. Wayesebabheka ethemba ukuba amukele utho kubo. Wababheka expecting. Ngoba ungahlala imihla ngemihla. Ungahlala imihla ngemihla. Kanti inkinga isekubhekeni nase-expecting. Inkinga nje ilapho. Uyabona noma sengahlala phansi manje sengishumayele kakhulu. Funda. Verse number 6. Yepha uPetro wathi, isiliva negolide anginalo. Ngamanye amagama lokhu ozele ukucela. Isicelo sakho sigejiwe. Isicelo sakho besihlale sigeje. Ngoba ucela kubantu abangenayo lento bayicela. No, asamba. Push me. Ngoba uyazi lena mindo le. Come on. Yepha lokhu enginakho ngikupha khona egameni lika Jesu uKristu waseNazaretha. Jesus Christ. Come on, prophet. Verse number 7. Yes. Wayesembamba ngesandla sokunene. Yes. Wamsukumisa. Yes. Waqina masinyane. Yeah. Izinyawo zakhe namaqakala. Yes. Ephuma wema. Aja. Wahamba. Enza njani? Wenza njani? Wema. Number 3. Wahamba. Wahamba. Number 4. Wangena ethempelini. Wenza into angakaze ayenze imihla ngemihla yokungena ethempelini. Come on. Wayahamba ekhuma emdumini. Uyabona lelinye umusho lithi wayahamba eJakaduni. Ebona lento yenziwa inkonyane mayiziqeda ukuncela uma wayesemile la igijime qhubile. Wayijakadulisa okwenkonyane eliqeda ukuncela lasuka. Kwanyakazi program. Kungena umzalwane ongangeni ethule the kungena umzalwane akangenanga njengabahlale bengena wangena eJakaduni. Come on. Verse number 9. Yeah. Bantu bonke bambone ha. Yeah. Edumisa uNkulunkulu. Come on. Verse number 10. Yes. Yepha basebemazi ukuba nguyena owayehlalela ukuphiwa ngasemnyango omuhle wethempeli. Abangamphanga ecela. Come on. Behlelwa ngokwesaba nokumangala ngokwenzekile kuyo. Yes. Esabambelele koPetro noJohane bonke abantu bagijimela kubo emphemeni othiwa okaSolomoni besaba kakhulu. Come on. Tandaza. Kufanele isibongo sikazakho amandla inkosi kasibulo ukwakho silalele silungele ukuzisi lakho egameni likaJesu waseNazaretha. Amen.
Ngifisa namhlanje na sifocus kulezi zinto ezimbili, ukumbheka kanye nokulindela. Ukumbheka kanye nokulindela. I just want to say, bazalwane, kunzima ukwamukela kuye kanti amehlo akho awekho kuye. Kunzima futhi ukuzithinta nokuzibamba izinto zakhe. Ngikhuluma nabantu abasindisiwe. Kunzima futhi ukuzibamba nokuzithinta nokuzi-experience izinto zika Jesu uma ungalindele lutho kuye. Yengakho encwadini kaMatthew chapter number 5 wakhuluma lamazwi before enze imangaliso entshumayeleni wasentabeni, wathi ubusisiwe olambele omele ukulunga ngoba uyosuthiswa. Lelo verse lelo lisho ukuthi ubusisiwe obhekayo no lindele ngoba uzoyithola into ayibhekayo nayilindele. So it's very, very important ukuthi abantu ukuthi uma usungenile ebandleni lika Jesu, fundisa inhliziyo yakho uku-expect. Ufundisa amehlo akho ukuthi abheke yena, ngoba abangabhekanga yena bangathatha izinto zakhe bayozisebenzisa la bebheke khona. It is an abomination ukuthatha izinto esandleni sika Jesu bese uyobonga amadlozi akini. Kodwa nisekhona abazalwane, into emangalisayo nefuneka kumzalwane, nengizwe ngikhuluma nabazalwane namhlanje, yikuthi umbheke, ngoba noma usuwamukele wamukela ubhekile. I was thinking, nkosikazi, singena lapha ekhaya siphuma enkonzweni namhlanje, ukuthi iyadi ligcwele imoto ezinzima kabi. Uyabona ukuba ngangikade ngibheka izinto ngaba ngisenandaba noJesu. Anisekhona abazalwane, ngaba ngisenandaba noJesu. Kukhona izinto nje uNkulunkulu azenzayo ezinye zingenzeki kwabanye kodwa kimi zenzeka. Ngenxa yokuthi noma ngabe kuthiwa yini engiyamukele, into enkulu akusikhona ukwamukela into enkulu kugcina amehlo ami kuye. But more than that, uthi wagcinile amehlo akho kuye, inhliziyo ihlala ivulekile ilindele ukuthi lokho sekufikile uncane kabi kunalokho okusenga kuye. How many of you abaziyo ukuthi noma ngabe kukhona into osewuyamukele kodwa usenkulu engakuye kunale eseyikuwe? Glory to Jesus. Kwatha ngishumele uhlale ezigcine enakho konke ukuze lokhu wena osewamukele kube into engekho noma ikhona. Ngamanye amagama, ufuna amehlo akho ahlale kuye bese inhliziyo yakho ibheka ilindele ukuthi there is something better than this. There is something better than this. Angazi noma nike nayibheka yini eBhayibhelini khona umama okwathi kunikelwa ngelinye ilanga. Lo mama lona wafike wanikela kuthiwa yini ezintathu, wafike wanikela ngama-fasting amathathu. Kwakhona isimemezelo emva komnikelo ukuthi ubani onikele kakhulu. Lize lithi iBhayibheli indlela ayinikele ngayo wayikhiphe konke, wayesebheka yena, ngoba ukhona lento lena ekubhekeni kwakhe. But there is something that is very wrong about that woman, ngoba bonke abanye abantu abamukele izinto zika Jesu kukhulunywa ngeziphetho ezinkulu.
kodwa yena asisizwe isiphetho sakhe. Asazi noma emva komnikele konke, asazi noma wathola into amehlo akhe ayisiyasuka abheka ezintweni. Ladies and gentlemen, ebandleni likaJesu namhlanje sinenkinga yabazalwane abasheshe besuke ngenhliziyo yabo kube kusekhona izinto ezingcono kunalezi izulu eselizilizile. Kodwa ngishumayele engathi ngiyazizwa namhlanje. You see, sigcwele abantu abathi bangabona into ezincane basusa amehlo, bakhukhumale, baphakamise amahlombe ngenxa nje ukuthi ubeka umuntu isandla wawaphansi ngicabanga ukuthi usefike khona. Bazalwane, aliki izwe litsobeka izandla abantu bawe phansi, litsobeka izandla phezu kwabantu basinda. Ufuna futhi uyibheke leyo nto ukuthi lithi sobeka izandla abantu basinde, hayi babe ngcono. Namhlanje na asiphethe into ezokwenza ube ngcono uthi sengingconywana, kodwa siphethe into ezokwenza uphile. Oh, hallelujah. Inkinga yabantu ukuthi babheke phi? Inkinga yabantu number 2 ukuthi inhliziyo ayilindele ukwamukela izinto, asimlindela. Ngizwe ngathi kuzokhulumeka la, kuzokhulumeka. But you know, esinye izinto that I've learned about ukuhamba noJesu, it's not only ukubheka nokulindela, kodwa yikuthi wenzani, uyapi emva kokwamukela. Uyabona lo baba lo lithi iBhayibheli wathi mayisephila sebemsukumisile, lithi iBhayibheli wasukuma wahamba waqhuma wagijima wachakadula, wangachakadula ebheke ekhaya, wachakadula ngena phakathi, wachakadula ngena phakathi. Sinenkinga yabantu uma beke bamukela bengakangeni bathi ngibona sake ngaphathi ibandla lapha eDeni Dalton. Lapha eDeni Dalton ibandla langithumela khona ukuthi ngiyophatha ibandla. So now ngafika izalukazi eziwu4 ezilandelanayo. Sonke isikhathi kungekho bantu abasha, kungekho noyedwa umuntu. Zikhona izingane zakhona, izingane zabo nabazukulu babo, kodwa sezishile lento into yogogo. When they come, mangifika uyabona bafike bangishiya phambi kwendlu e3 room, bangishiya ukuthi hayi uzohlala la. You see, uma liyoshona ilanga, I experience into exosha abantu kulesonto. Kukhona kodwa Nkosi angayi lapho, ngisize Moncwele, indlela yami ingayi lapho. Kuthe maselishona ilanga kwaqhamuka isilwane engangakaze ngisibone, engakaze ngicabanga. You see, nganginethuba lokubaleka ngoba sasikhafula kakhulu, sithi uzofuna, sithi bonke abafike ngaphambili nibaxoshile. Ngoba ngicabanga ukuthi lento eniyibonayo ekuyiyo, kanti kukhona into enzisa abantu izinto abebengacabanga ukuthi benziswa yibo. You know, yakhafula. Ngavele ngasukuma ngangisemncane ngaleso sikhathi, even nangomzimba I was so scrap. Ngasuma sabhekana kanje, sabambana kwakungo5 naleso silwane, kodwa sabaleka ekuseni sikhanya, sabaleka sathi angimazi umuntu onamandla kangaka. Ngesikhathi sibaleka ngezwa kukhupha isililo komunye umuzi, kanti yilo muzi omnikazi walesi silwane.
into eyayikimi kwakukuthi nje I expect ukuthi in about 3 weeks le ndlu izobe igcwele. Futhi ngendlela uNkulunkulu ayingcobe ngayo ngangishumela about 15 minutes kube kuqhuma amademoni abantu besakazeka phansi. At that time ngaze ngathi Moncwele ngicela ukuthi ukwehlisa kancane, information ayikwazi ukudlula, cela ukuthi ukwehlisa kancane so that abantu engibashumayeza bakwazi ukukhula. Kwathi ngeSunday kwabonakala the young people bengena, kanti lento ibimesangweni Carrefour. Ayifuni umuntu la kodwa amehlo amebheke kuye, inhliziyo ilindele something better than eyakenzeka. I saw people coming. After that week sami simvuselelo yetende. Uyabona la matende amasoja la ngathi abrown nyana emancane, salimisa leli tende. Kwadlula abanye laba abangakwazi ukubala abadlule ku12, badlula bebaningi, bedlula bathi hayi uyabona thina sonke sasikhonza kulesonto kodwa sesiphumile manje sesenza lento esiyenzayo. Ngathi hayi bafowethu, uma nabizelwa kulelo sonto is good, kodwa khona into uJesu azoyenza la etendeni, kanti kuzoba khona enye intombazane. Le ntombazane yafika yasindiswa, eyayikade yehla kanye nabo yasindiswa. Uma isindiswa sayithandazela kwaphuma amademoni, sathandaza kusukela ngo-8 kwaze koshaya o-4 ekuseni. Laphuma idemoni, laphume kwasho ukuthi bese kuyidemoni elidala elithi ngiphuma nomoya wakhe, angikwazi ukumshiya, anginaye indawo. Kuthe sekusa ngo-4 laphuma idemoni. Sasihamba nomfundisi uNkwanyana, umfundisi uNkwanyana ngapha eMelmoy, owayekade kuthiwe akazoma because ngangimncane, kuthiwa akazongibheka. Angithi ngishumela ebengibhekile, nganginenkinga futhi yokubhekwa. Mhlambe abanamhlanje usengaba nenkinga mangathumela umuntu omdala ukuthi awumbheka, ngoba uthi eshumele benza nezinye izinto. Nginenkinga yokubhekwa. Kuthe mayiphiliswa lo mntwana osisi sasihamba nabo kwakungononhlanhla Sibiya noLokhuza noHlengiwe Xaba, bamthatha bathi uzolala la isilala khona sonke, ngoba thina nobaba uNkwanyana sasilala ngapha ekamelweni, osisi belala ngapha. Abathi hayi sizolala naye ngoba sekungo-4 ekuseni. Kuthe bemngenisa nje wavela waphuma ubaba uNkwanyana wahlangana nabo, ngoba wangishiya nesikhathi ngisamthandazela wayolala. So now uma sebefika naye nami ngikhathele kuthandaze kusukela ngo-8 kwaze kwasa. Sathi masifika laphana osisi bethi awuzolala la. Wabezwa ukuthi bathi uzolala la umuntu osindiswe waphiliswa madima. Waphuma emkhumbulo ehamba kanje mayihamba, waphuma ngisakhumbula indlela avela ngayo. Wathi mayivela wathi hayi kuzothiwa sekusindiswa abantu baphiliswe bese belala nathi. Uthi usiyamhambisa siye ekhaya kubo nawo. Siyekhaya kubo nawo, samamisa ke sanokho ekuseni. Ngangisho yonke into eyenzeka, kodwa kwaba idramanyana nje eyenzeka. Samshiya lo mntwana. Uma sesijika sibuya, kanti khona izangoma ziyagida, uhlela ukugobela wabo, bagida phambi kwabo. Wathi babanyana singene, hamba phambili asingene, fanele siphakamise uJesu la, sangena. Uma singena wathi ngiyazi ukuthi nina nizangoma, kodwa angangicele usikhala akakhulume nje imizuzu emibili, la khona engashumela ngathi babheka kuye, bakhanya ubuso babo abusoze bajapha naphakathi. Kuthe ngisashumela
izangoma zayisaphazeka phansi, kwasukuma uGobela wathi hayi mathwasa ami namhlanje ngiyayiyeka lento ngilandela laba bantu. Uyabona masikhuphuka naye ngendlela uGobela wayehamba ethi ngithintwe yinto angikwazi ukuyichaza into engithintile kodwa ngithintile. Bajika one by one kulesi sihelele mama babesihlabelela, bajika one by one. Ngathi ngibabona nawusukhona yagcwala indlu. Kwazi umnikazi wenye indawo kwakuthiwa kaLuhoko okwakudayisa utshwala kuze kuse, wathi engazathi mfowethu into oyiphetheyo ivala ibhizinisi lami. Ngathi mina ukwazi ungibone ngisebhizinisini lakho, ngicela ubamba abantu bakho ngoba uNkulunkulu uzofuna abantu bakhe kule ndawo. Amehlo amabheke kuye awabhekanga ngoLuhoko. Ake ngisho lamazwi basathi awukwazi ukubheka kuye kungenzeki lutho, awukwazi ukubheka kuye kungenzeki lutho. Makuwaphakamisa amehlo kukhona into eyenzekayo. Iy'nyoka ey'lumayo ziphelelwa uphoyizeni wokubulala ngenxa ukuthi amehlo akho abheke kuye. Uma ubheke kuye inkazimulo yakho ihlala phezu kwakho. Ubuthakathaka bakho abuthathe buye kuba khona i-exchange. Mawuke wabheka yena. But there is something that I want you to understand before I close. One thing that I want you to understand. Uyabona ngifuna sibheke le character ukuthi uphethe. Ningixolele ukuthi mhlambe angila nifuna siye khona. Uma sibheka le character ukuthi uphethe. uPetro uhlangane noJesu kuMatthew chapter 4. Lithi iBhayibheli wamfica edobe ubusuku bonke wangabamba lutho. Wathi Jesu ngitsheleke umkhumbi wakho. So uJesu wasebenza ngomkhumbi wakhe. Indoda yahlala yageza amanethe yaze yawulinda umkhumbi. Wayesethi uJesu ngiyakubona ukuthi you are not interested in me and izwe ngishumayela, kodwa ngicela uthathe lo mkhumbi ubuyisele phakathi ngoba akekho ongangitshele kumkhumbi wakhe ingabuyeli kuye isimo sakhe sibengcono. Then uPeter wangena nomkhumbi. Ngezwa abanye ngenhliziyo bathi hayi engazathi iya divert. No, I divert. Yabuya. Wathatha umkhumbi kaphela wayesethi ngena phakathi. In the book of Mark uthi usebenzisa lamazwi athi launch it into the deep. Oh fish ke bazalwane. Oh fish. Ake ngixoxele ngofish. Oh fish. Ngoba uJesu uthi ngizonenza nibe ngabadobi babantu. Ngenxa ukuthi khona isecret elapha kofish. Secret nyana elapha kofish. So now all fish abekho eduze emini. Ngoba bathuswa isithunzi somkhumbi nomdumo. Bese beyabaleka. All fish baswima kahle ebusuku kungekho lutho kureflecta isithunzi. Ngamagama umfuna ofish yazi isikhathi ofish abakhululeke ngazo. Kodwa uthi uJesu thathi uyiseni ekujule nibambe akasho ukuthi nidobe.
uthi buselene ekujuleni nibambe, kusho ukuthi abasangeni kwi-level of fishing, bangena kwi-level of catching. Ngiyanizwa ukuthi ngilahlekela kancane. Ungena kwi-level yani yokubamba. Uthi-ke ningene uthi-ke lo baba uPetro ngoba wayise ne-experience yokudoba. Wathi hey sishikile ubusuku bonke. Uma ethi ubusuku bonke usho ukuthi sishikile ngesizini yokubamba. Asibambanga kuyisizini yokubamba. Kodwa manje isizini yokubamba idlulile. Wena Jesu uthi asibambe. So bamba kanjani isizini yokubamba? Ngiyanizwa ukuthi anikho. Ngiyanizwa ukuthi anikho. Kodwa asibekezelelane nje bafowethu. Uzobamba kanjani isizini yokubamba idlulile? Lithi iBhayibheli wathi kodwa ngenxa yezwi lakho wathi sizokwenza lo. Ngenxa yani sesizokwenzela izwi lakho. Ngiyacabanga uJesu waqhuma ngaphakathi wathi ngaze ngamthola umuntu okwazi ukudlula kuma-seasons, kuma-season okubamba izinto ezijwayelekile, okwazi ukufika kwi-season yezwi. Wathi sizokwenza ngenxa yani bazalwane? Come on. Sesizokwenza lokho ngenxa yani? Isizini iyasiphikisa, kodwa izwi lakho lithi asiye la siphikiswa khona ngama-seasons. Uthi angikhuluma into ephambene nokuqonda kwakho manje, ukuthi out from today awuzuhamba ngokwesizini ne-degree ne-diploma nazo zonke izinto. Uzohamba ngezwi ngoba izwi lidlula onke ama-achievements. Ngenxa yezwi lakho sizokwenza lokho. Kwasho ukuthi ofish basaba isithunzi kodwa balihlonipha izwi. Baxhumela phakathi bathi noma isithunzi sikhona kodwa siyakhona la, ngoba laba bagibele la akusebona abantu abashikilayo, akusebona abantu besizini, sekungabantu sangabezwe lapha. Enye izinto ehlupha ibandla lifuna ukuhamba ngama-seasons, kanti thina sahambe ngama-seasons, sihamba ngokuthi lithini. Kanti iBhayibheli-ke liveza ukuthi babamba ofisha babengakaze bababamba, baze babiza nabanye abadobi bathi ozani nizosisiza. Labo fish baningi kakhulu. Kuthiwa-ke ma labantu abastadishana abakhuluma kakhulu, kuthiwa ofish uPetro ababamba ngalelo langa they were enough ukuthi aretire ekudobeni. Uthi kuJesu ngoba uma efika la ebona khona labo fish ngendlela abaningi ngayo, bafuna ngaphinde ngiyodoba, sengidobela impilo yami yonke. Yazi khona ngikhuluma naye, mhlawumbe ngeke ngikhulume nabo bonke kule. Yabona, it was a retirement package. But listen to this. Lithi iBhayibheli uma uPetro ebona labo fish wathi Nkosi suka kimi ngoba mina ngisoni umubi, angifanele ukuretire early. Hey, ukhona umuntu okhona la ozoretire vele early.
very early. Ngiyayizwa ukuretire kusho ukuthi yonke into egcwalisa ukuphila kwakho konke. Wathi uJesu ngenxa ukuthi nami sengikunikezile into ezokugcina impilo yakho yonke. Landela. Follow me. And Peter followed him from that day. But to jump forward, umufika chapter number 16. Sibheka le character. Chapter number 16 incwadini kaBethu. Lithi iBhayibheli wathi uJesu abantu balendawo bathi ngubani? Uchecka ukuthi banayo information ukuthi ubani. Bonke bathula. Umuntu waphendula ubani? Into emenza aphendule indlela angena ngayo. Wangena kusizini yezwi. Uyabona angisho ukuthi ngibukela phansi ezinye inkonzo. Kodwa mawungene ngesizini yeprofesi, ohlala njalo ufuna iprofesi. Noma ungasaye ezulwini. Ngiyanizwa ukuthi anikho konke. Kodwa mawungene ngomnyango wezwi, zonke ezinye izinto abantu baqhaphaka ngapha nangaphuma. Ngingabuza omunye umbuzo kulezi insuku. Baba ukuthi yini indaba from 1990 ushumayela ivangeli elingashintshi. Salokho waphatha message. That's me now. Yes. But uthi ke uJesu yabona ke lento awuyambulelwanga. Inyama sengiyavala. Kuyasetshenzwa kusasa. Awembulelwanga inyama negazi. Uthi kodwa uNkulunkulu osezulwini. Ngoba abantu bezwi bahamba bathi va izambulo. Because ungaba nalizwi kodwa mawungenaso isambulo impilo yakho ingahlala ingashintsha. Isambulo esiza noshintsho lwakho. Kodwa nikhona bazalwane. So uthi kuJesu isambulo lesi esenze ukuthi uphendule kanje. Usethi ke nami nginesambulo ngawe. Wena usiyena uSimon uBhajona. Leli gama lithi Bhalisho indodana. Ngamanye amagama awuseyona indodana kaJona. Uthi ngithi namhlanje you are Petros. Leli gama lithi Petros igama elisho ingxenye yedwala. Akasho ukuthi uyidwala. Uthi uyingxenye yani? Kodwa ngashumayela bazalwane. Uthi uyingxenye yani yedwala. Abesethi ngaphezu kwedwala. Kanti ubani idwala? Phezu kwedwala ngiyakulapha ibandla lami namasango eHades awayikulahlula. Wayesethi ngikunikeza ihluphuleli authority ngenxa yesambulo. Ngikunikeza authority. I-authority yambisana ngendlela ilevel ye-revelation. Lithi-ke iBhayibheli. Ngifuna njalo ningakhalazi ukuthi saya enkonzweni wadlala ngathi lo muntu. But iBhayibheli lithi uPetro wayesethi uJesu kuye uyo okuvala emhlabeni kobe kuvaliwe ezulwini. Ngamanye amagama okusho emhlabeni izulu lizokuconfirm. That's the confirmation of what you say on this earth. I got on corner bazalwane. Now uPetro wangena endlini ordinary person. Waphuma enegu. Yiyo lento noma ngabe ibhede kangakanani kodwa kwakufuniwe phezukwayo ukuthi amasango eHades. Ngelinye ilanga uPetro
mhlambe uPetro washaya indlebe yenceku yompriest wayibeka phansi, wathi uJesu hayi uyabona manje akukho right ukuthi ushiye i-dimension yezwi uye kwi-dimension yenkemba, ngoba i-dimension yenkemba ithi obulala nenkemba naye futhi uzofa ngenkemba. Wathi buyisela isikhwama. Yabona ngijwayele ukuthi leyo nto ingiphazamise umfundisi wami, akasho ukuthi lahla inkemba, uthi ibuyisele. Ngathi izokuyidingeka ngekhathi ezerayithi. Oh God. Lithi iBhayibheli wayesethatha indlebe wayibuyisela ngenxa ukuthi ukhansela umsebenzi wenkemba ngoba ufungile phezu kwakhe ukuthi amasango eHades. uPetro wabuye wamosha. Umbona umzalwane ephethe into ezinkulu hambe mosha. No aniyazi lento. Uphethe into ezinkulu uselalile ngapha elokhuzeni thiwa yini location la King Didizulu, uselalile ulala izindle embili futhi hayi nendle yodwa. Uphethe into enkulu kodwa hambe emosha. Petro wabuye wamosha futhi. Umosha ke manje ngokuzama ukuziveza engcono kunabanye. Ngiyavala njalo uthi mayisakhuluma uJesu uthi uyabona mina Jesu akekho yokuthinta ngikhona. Wavela wathi uyabona ungenza njani apostoli kube khona indoda eyodwa ethi akekho umuntu okuthinta ngikhona. Yazi ukuthi ngingajabula mina. Kanti indlela kaJesu ayifani nendlela Yesu. Wathi suka Sathane. Yini indaba embiza ngoSathane? Uthi suka Sathane ngoba uvimba icebo lami eliya ekufeni, ngoba ukusindiswa kwabantu kuselu ungayithathi indawo kaSathane. Wathi suka Sathane. Ubuyele ngemuva futhi uPetro balandela, kwasho ukuthi uyabona omunye mangathi wasuka Sathane angacasuka ahambe ngamgcina ngalelo langa enkonzweni. Kodwa wathi noma ecasukile izwi lele lasebenza ukuthi libambe ofishi lambamba. Lathi Petro awukwazi ukusuka la, awukwazi ukusuka la, lambamba izwi walandela. Simuza uJesu before afe. Khona la ngiyakhona manje ngiyavala. Simuza uJesu before afe encwadini kaLuke chapter number 21 if I'm not mistaken, verse chapter number 22 or chapter number 21 verse number 31. Uthi Petro uSathane unifunile ukuba nihlunge njengokholweni. In other words, uSathane akakubulali engakakwenzi weak. Uqale akuhlunge ube weak abese yakubulala. Kodwa nikhona abantu uSathane ukwenze njani? Ukufunile ukuba kuhlunge njengokholweni. Uthi kodwa mina ngikuthandazela Petro ngenxa yento ephezu kwakho angeke ngivume Petro ukuthi uhlungeke ufe. Uthi ke kodwa mawususele ngenxa umthandazo wakho ubuzo uqinisa abafowethu ngoba angiqondi indaba yabo noma bangene ngezwi njengawe. Bona uma befa uma bephoqwa kungenzeka bangabuyi, kungenzeka bangabuyi, kungenzeka bangabuyi. UNkulunkulu uma wena ususindile ubuye uzoqinisa abafowethu. Yingakho lithi iBhayibheli wathi hayi mina Jesu ngizobe nginawe nasekufeni. Wathi uJesu bingakakhali icilongo uzobe usumbike kathathu. Noma semphikile uJesu kathathu, iBhayibheli lithi wayelandele kude izwi lalinqaba
ukuthi kuphele ngoPetro ngoba izwi liyanqaba nomuntu. Bese ukuthi Petro walandela ngemuva wabethela uJesu walenga esiphambanweni emilapha otha kwaqhamuka intombazane yathi hey wena ubukadunayo ngoba izwi linendlela lokukwenza ufane nalo okufundisa izwi nje linjalo. Kodwa nisekhona bazalwane, nisekhona. Lithi iBhayibheli wathi hayi ubukaduka yenaye wathuka nenhlamba. Lithi iBhayibheli uthe sethuka inhlamba wambheka uJesu, wambheka wathi wePetro uma ungabuyisa amehlo akho nje wabhekise kimi, anginankinga nakho konke lokhu kuphika kwakho, kodwa nje uma ungabuyisa amehlo you will be restored. Lithi iBhayibheli wakhala kamunyu waphuma. Ngiyavala njalo umthetho wami. Wakhala kamunyu waphuma. Kuthe esethi uyaphuma yathi intombazane even usuthi uyakhuluma khulumiso kwakhe, ngisho usuthi uyahamba uhambiso kwakhe. uPetro waphuma waya ngemuva wakhala kamunyu. That was repentance. Kodwa encwadini kaJohn ngizama ukuvala ngizama ukuthi sihambe bantwana benkosi. Uma encwadini kaJohn I think it's verse number 22 if I'm not 21 if I'm not mistaken, uJesu wafika sebebuyele kuyodoba noPetro ekulaba babuyele kwenzani kuyodoba. Bambona uJesu lapha ngaphandle uprepare ufish, bona babambe ngaphakathi, kodwa uJesu wasufish. Baphuma beza kuye. Lithi iBhayibheli wathi maye ubusisa avuleka amehlo akhe, bathi nguye. Lithi iBhayibheli wayesethi uJesu kuye, Petro uyangithanda nakuna laba. Funa no underline lapho. Ngoba uma uthanda uJesu njengabanye uzoba nenkinga uma laba othanda njengabo besusa amehlo kuwe. Funeka uthando lwakho luthi ukuthi khapha. Izokale ngathi into yenyama le mamposo ukuthi uyangithanda na kuna laba. It wathi ngiyakuthanda Jesu, ngiyakuthanda Jesu. Wathi nakekela amawundlu akho. Waphinda wathi uyangithanda na kuna laba. Wathi nakekela yelusa izimvu zakho. Wathi uyangithanda na kwesithathu. Bayisethi nawe uyazibosa. Bayisethi nakekela izimvu zakho. Angithi ubephike kathathu kwaFantam Restore. Uthema isemrestore. Wasethi ayisesingaya entabeni. Ngoba sekurestore uphela. Besingaya entabeni ngiyovalelisa. Wase kuphela u40 days. Wathi asikhuphuke siyentabeni. Sengiyovalelisa. Wafika wathi ningasuki eJerusalem. Nize nembathiswa manje. Nize nembathiswa manje. Lithi iBhayibheli after 10 days uJesu ehambile ehla manje. Ngiyavala njalo. Ehla manje after 10 days. Kusho ukuthi after 50 days uJesu wavuka. Wanyuka
wafika umoya ongcwele after 50 days. Ingakho leli gama elithi Pentecost alisho kwehla kwamandla kamoya ongcwele, lisho u50 days. Oh yeah. Enganizwa ningishiya ngingaqedile. Anizwa niphuma ngomnyango ngingaqedile bafowethu. Kodwa indlela eningizwisa ubuhlungu ngayo. Lithi iBhayibheli wathi besahlele ngosuku luka-10. Kwezwakala isivunguvungu engathi somoya ovunguzayo engathi tornado. Lithi iBhayibheli ehla wagcwala indlu yonke. Yathi kodwa mfowethu, yathi mayigcwala indlu yonke yagcwala amandla, ngoba amandla awagcwalanga kubantu kuqala, agcwala endlini. Into emangalisayo but into engifuna uyazi, amandla angehla noma kuphi, kodwa kufanele umuntu abe nendlu yokwamukela amandla. Kufanele ingakho ethi ningasuka eJerusalem, ngenxa ukuthi amandla they are connected with the place. Kodwa Jesu ngiyabe awukwazi ukuthi uyoyihlanganisa nabantu abathweleyo bese ucabanga ukuthi amandla azongena kule yandla. Sengilahlekele vele, sengikhuluma ngedwa vele. Kukhona indawo la khona amandla kaNkulunkulu engangeni khona. Khona indawo, ingakho noma ungaba sengathi kunomlilwana kuthiwa is a strange fire. Uzi ukuthi naba abantu bewa kodwa awuzi ukuthi bawuzwa yini, ngenxa ukuthi there is a strange fire in this house. Kukhona inyoka egijima ngaphansi kwepulpit. Ibalulekile indlu akwazi ukucontain amandla wona wodwa, amandla engahlanganisiwe neenkukhu zabantu, engahlanganisiwe nazo zonke izinto. Amandla, the genuine power of God coming upon the people. Siyathandaza kulezi insuku zokugcina, into sikhumbule amandla before sikhumbule ngamandla. Bakhona nabantu abasendlini abathi sikhumbule Nkosi, sikhumbule Nkosi, sikhumbule Nkosi. Namandla kaMoya Ongcwele, amandla aguqula izinto, amandla aguqula izinto. Unamokhoshadaba, sikhumbule Nkosi ngalamandla, sikhumbule Nkosi ngalamandla. But listen to this. Uma befica umuntu ogulayo, uPetro wamtshela izinto ezasiza yena. Ngoba ngeke umnike into umuntu noma ungafunda ukushumayela. Kodwa uma kuyinto engasizanga wena, ngeke imsize lo muntu omshumayezayo. iBhayibheli lithi wathi mayifica lo muntu wathi, ngiyawazi amandla kodwa ngicela usibheke. Wangathi ukhumbula ngalelela ethi Nkosi uma kuwe isho ukuba ngenza. Engazathi uthi ngacishe ngangafika la engiyakhona ngoba ngasusa amehlo abheka phansi ngicwile. Wathi izokusiza into yokuthi sibheke. But uma usibheka, expectation ikwazi ukuthi umuntu yazi ukuthi yini ngake ngaphendula omunye umbuzo kwabanye abazalwane.
ukuthi yini ama-miracles enzeke kakhulu ematendeni kunasebandleni. Yini abantu bazofela baphile ngamaphilisi ngaphakathi. Yikuthi abanye bathi uma bengena ebandleni ayeke ukubheka yena, alalele zonke iy'nhlebi zesonto. Ikho isonto elingenayo umhlebi wakhona. Yabo nje uNkulunkulu nje uma umfundisi unebandla uyayazi inhlebi yakwabo. Inhlebi yakwabo. Alalele bonke abantu abahlebayo. Alalele nabazalwane abathi uzophola. Nathi safika siphutha njengawo. Oh God. Sesiphethe ingqubo evalo. Into ezokusiza yikuthi sibheke. Qala into yokubheka somewhere. Ngacwila ngenxa yokususa amehlo. Kodwa ngaphinda ngingakacwili wangikhipha ngoba ngawabuyisela kuye. Abantu abasindisiweyo, they don't expect anymore. They don't expect anymore. I never sindisiweyo. They don't expect. It's church as usual. Boma singa shaya ngithomoyo. Ungamuzwa umuntu ethi ayikhonzekile kodwa. Bantu usho kubeshaya itomoyo. Hambe bhala lokhosi. Ikhonzekile inkosi. Kanti usho nje ukuthi uchwechile. Nobody with expectation anymore. Ugcineni ubona umuntu engene egula esuka lapha. Athe fika lapha phambili ebephilisa. Into eyenza amandla kaNkulunkulu asebenze kalula. A focus ne-expectation. Funa ukutshela nabo abadala abazali. Focus and expectation. Yoshintsha yonke into about your life. Uma ngizwa sengazathi angisekho la kufanele ngibe khona. Nonkosikazi ungibona sengibuya. Phuma eceleni kombhede kanje. Uma ngifuna ukuba ngedwa, ngingathandazi ngisho endlini. Ngazizwakala. Drive ngenkonzweni. Fike ngihlale khona kusemnyama. Lize liphume ilanga liphakame. Ngenxa ye-expectation. I expect. Uyabona kuze kwena namhlanje I expect something. Uyabona nje manje njengoba kulokhozi ubani kambe manje. Angisafani na last year. Even financially, even everything. Ayisafani na last year. Ngizibeka kanjani? Lento le ukuthi uhlala unje. Isho ukuthi khona into eyakubeka la okhona esewayiyeka. Khona into eyakubeka la okhona. Kodwa weneliswa. Ingathi amehla ngabuyela kuwe. Singaphinda si-expect more. Lithi iBhayibheli uJesu wafika emaphandleni aseKesariya aseSidoni, eKesariya naseSidoni. Lithi khona akaphilisanga noyena. Bese lithi ngenxa ukuthi babe ngakhona. Kuyenzeka amandla abe khona. Kodwa into ehlangabeza amandla ungabe khona. Which is ukubheka expectation.
uNkulunkulu akasiza kulezi insuku zokugcina. Ibheke kuye noma abantu sebefakwa ukhethe yini noma lento izofakwa lapha cheap. Sebefakwa cheap ngapha nangapha. Ungabusabheka. Bheke kuye. Ngoba ngeke umphike uKristu avele sisekhona. Khona bethu nje usabamba izinto ezingumangalisi. That is why even no government bomhlaba bafuna ukuthi umphike uKristu wabo avele. They are enforcing things like never before. Ucabanga ukuthi mangiphuma isimemezelo ngosuku lwespeech sika president ukuthi ngeke asavuselelwa amabhasi nama driver's license waze wathi azoba digital. Ucabangeni wena awubona ukuthi khona kulungiselelwa umbusi womhlaba? Uyabona mhla evela uzovela thina siphambana naye. Ngiqonda ukuthi ningasabi, bhekana uJesu. Mhla ebonakala sesophambana naye. Uyazi kuseduze kangakanani? Kuseduze kangakanani? Sekuseduze. Yebo, sebezohamba abangcwele. Ukuba benginguwe uhlalisele. Ngaba usabuyele manje. Ukuba benginguwe. Awu labantu abambe bephuza amawayini. Baqashe baphuza amawayini. Bafike emalokuzeni endaweni uma restaurant bahlale bathanda lezi indawo ezingalenge emuva. Babathanda abola amajuice kuthiwa yingambe cocktail. Chama cocktail. Uma ungaboni ukuthi umoya kaJezebel ukuneutralize ibandla ukuze makhala icilongo ngahambe noyena. Moya kaJezebel yasebenza. Moya kaJezebel. Let me say this. Yabona la indli kuyosinda abantu ababheke kuwe. Nabantu aba-expecta something more than what is happening on this earth. Asivala amehlo. Hosanna to the highest. Hosanna to the highest. Sing Hosanna. Singing Hosanna to the
I-instruction ekugcinwe ngayo ngiyibambe kakhulu kuyosinda ababheke kuJesu. Namhlanje ebusuku masithandaza, uNkulunkulu ufuna ukukubona usindile, kodwa uyakunika nesolution, neformula. Bheka uJesu. Mhlawumbe khona umuntu engathandaza naye namhlanje before ngithandaze nabazalwana, ngoba ngiyezwa ukuthi uNkulunkulu namhlanje kunamandla afuna ukwakhulula phezu kwebandla lakhe. But before we pray with the church, mhlawumbe khona umuntu okulethe ithende namhlanje uthi umpostoli seliyavala ithende, kodwa ngishintshe ifocus. Angilinyazwanga into eningi, ngisuke ngalinyazwa ila ngibheke ngakhona. Ngisusa amehlo ami kuJesu, kodwa ngiyezwa namhlanje ukuthi uJesu ngiyamdinga, ngifuna ukubheka yena yedwa. Leli iBhayibheli uthi namhlanje ubaba uMongcwele mayikhuluma uthi isixazululo nje isekumbhekeni uJesu ne-expectation. Impilo yakho namhlanje ingashintsha altogether, but kudingeka ukuthi ufixe amehlo akho kuKristu. Uthi angimemeze bazalwane, akuzona insuku zokubheka abantu, izinsuku zokumbheka uJesu. Mayikhona umuntu engathandaza naye namhlanje ethi impostoli singakakhuleke nebandla lonke, othi impostoli ngiyafuna ukumbamba lo Jesu. Into emnandi ngaye, uyabhekeka bafowethu, ubuza kuthini? Sambheka, uyabhekeka. Futhi uma umbheke kahle, impilo yakhe ayiphindi ifana naseqaleni. Makhona umuntu othi impostoli pray with me, ungaphamisa isandla sakho la ukhona. Sesiyathandaza, sifubizele enkosini ekuthandayo. Lift up your hand, usiphakamise sicace. uNkulunkulu akubusise mhlobo wami awulosisi wanesibindi. Hawu khona umuntu ophakamisa isandla emuva lapha ya. uNkulunkulu akubusise sisi. Oh, indlela ophakamise ngayo angimanga. Hawu uNkulunkulu akubusise abafowethu lapha ya emuva. Hawu nayo imphefumulisa kuJesu. uNkulunkulu akubusise nawe. Ukhona ohleli phansi lapho mfowethu uphakamisa isandla kodwa usiphakamisile. uNkulunkulu akubusise mfowethu. Hawu madoda akithi kukhona udade wethu lapho phamisa isandla. Kodwa abazalwane aniyibone into engiyibona la. Abantu bathi no, icilongo lingakakhali. uJesu angakabuyi. Umhlaba ungakagoqwa. Ufuna ukubhekisa amehlo ami enkosini uJesu. Oh, what a wonderful thing. Whatever. Ngicela abahlobo bami nonke niphakamisa izandla nizela ngaphambili. Sifuna ukuzokhuleka naye. Kunesibusiso ofanele sithole la. Kunesibusiso ofanele sithole la. Gijimanize ngaphambili bahlobo bami. uNkulunkulu akubusise sisi, uNkulunkulu akubusise. uNkulunkulu akubusise mabheka kimi ama-ashas. uNkulunkulu akubusise, akubusise. God bless you. Awubazalwane, bazalwane. Besa Jesu nje laba bantu. Besa Jesu. Come, God bless you my brother. God bless you. Sis uphamse eqala, ofake igogo. Come sis, come. Come hlobo wami, come. Jesus loves you so much. Khona umunye athi namhlanje ulaba abantu bamzwile uNkulunkulu ekhuluma nempilo yabo. Khona umuntu athi namhlanje apostoli ubuyazi. Angifuni ukuphuma ngalo mnyango la thende. Ngambhekanga uJesu. Ngambonanga uJesu. Thank you Jesus. Jesus loves you. Oh, they are so serious. Bazana kube nibona lento engiyibona la. Ngabe niyamangana uNkulunkulu akubusise mhlobo wami. Oh, she's crying tears. God bless you my brother. God bless you. Ngiyakhumbula ukubonile uphamisa isandla sakho. God bless you bhuti.
Kodwa bazalwana, angazi noma niyayibona into eyenziwa inkosi tonight. Uma kwenzeka uyiphutha isitha sakurobha ngovalo. Uma kwenzeka uyiphutha isitha sakurobha ngovalo, sicela ukunika leli thuba. Phuma phakathi kwabantu, phuma ehloleni. Umbheke uJesu. Namhlanje ngayilanga lokushintsho lwempilo yakho. Khule nahando nala. Le ndoda yayizelwe isishosha futhi akekho owakacabanga uthi impilo le ndoda ingashintsha. Kodwa yenza into yodwa yababheka. Mungashintsha nje indlela yokubheka, your life will change. And kuyobanga labantu bekubona impilo yakhe ishintshile. Asiphamise izandla zethu bafowethu. Funa senze lo mthandazo. Hawu, namhlanje naza laphendwa ngelanga lesibusiso. Nizobekwa ubaba izandla. Ngiyaniqinisekisa ngeke niphinde nifana naseqaleni. Ngiyaniqinisekisa. Lento enehlulayo namhlanje inkosi izosehlula. Bakhala inyembezi abantu baphambi kwenkosi. This is very serious, bazalwane. I feel a very serious moment. Isikhathi esihle sokhanjela. Ngicela ibandla libalekelele nisho lomkhuleko kanye nami nithi inkosi Jesu. Namhlanje ebusuku nginikele impilo yami kuwe. Ngiyavuma ukuthi ngiyisoni, kodwa ngizocela umusa obungithethelele, ungixolele sonke izono zami. Ngiyakholwa enhlizweni yami ukuthi uNkulunkulu wamvusa uJesu kwabafile. uJesu uyaphila. Ngomlomo wami ngiyavuma ukuthi uJesu Kristu waseNazaretha uyinkosi, uyabusa phezu kwempilo yami. Ngiyabonga Baba ukwamukela isipho sensindiso. Ngisaphila egameni kaJesu. Haleluya. Qhubekeni iphamsi izandla bafowethu. Amandla kaNkulunkulu azongena phezu kwempilo yenu. Baba uzomkhulekela. Ngiyawezwa lamandla. Oh God. Uzohlabelela kehle. Cela ibandla liphamsi izandla. Shimani ama-ushers abe very close because khona amandla kaNkulunkulu engezwayo. Abangcwele bayakuliswa iswi lecilongo bese bona bakhuphuke balishiye leliswe abangcwele bayakuliswa iswi bakhuphuke balishiye leliswe See
Thank you, Jesus. Akwasifuna umlomo sithandaze sonke uyinkosi ephilayo. All the glory and honor belongs to you. Come on, ibandla lonke kwetfula umlomo sithandaze. You are glorious, you are wonderful. Come on, the whole church. Sonke sithandaze siyibonge inkosi. Waphethe amandla njengengubo. Waphethe iqiniso njengebhande. Ubothembela nokulunga kwakho kubi phakathi. Kwasuwe isizukulwane ngesizukulwane. Ayathe wena uphethe inkazimulo. Kamana sifuna umlomo simdumise. Uyinkosi yezulu uphakeme kakhulu. Siyabonga wena ukhona umhlaba ungekho. Come on, church, let's worship the Lord. We go, Sapagame. uNkulunkulu ofohlayo ufohlela izitha zakhe njengokufohla kwamanzi amaningi. uNkulunkulu wanyama yonke kunamandla njalo ahamba la ithendele engwezwayo. Kunamandla ahamba kule thende. Kunamandla ahamba kule thende. Uyinkosi ethengcwele. Lethendondondondondondo. Uyinkosi ephakemeyo. You are full of glory and honor. Kunamandla ahamba ethendele ngiyawezwa. Come on, receive. Kunamandla ahamba ethendele lonke. Bayade wona ukhona umhlaba ungekho. Bayade wona uphila phakathi. Shadi boko shepranda skalazai. Prendo la mossa del kandamaya. Otto prenda skalamaso. Asfulumna mastadla seni. Kuna sandla senkosi. Kuna gobe tende. Kuna mlila tende. La mondorobo shande rebesayada. Kupe shanda. Gimanu kulukule puli mopo. Gimanu kulukule kasula majoga. Mapela uya bakanya. Ubuso baba psose bachapa. Kuna isagelo. Ukulukula itigizayo. Liprondo la mosa. Shande branda la baba baba sika. Kumena la moshita pada. We go see a kasmulo. You are full of glory. Mando robo kondi la masia.
Hallelujah. Hilimande kelulu. Hallelujah. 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 Uzothandaza mthiyana. Ebrazianda kates. Melende sanda kates. Ilamando solibresianda kates. Mandalinda Nandali bazukanda seke. Rilandi mandale kanda zika. Malikanda ndandeke. Indandi manda. Malindi like. Mandili likanda. Ilali kali. Ili mandalali. Ilali mandasila. Manila diala lila kalisi. Landi, Landi, Ali, Ali, Landali, Lilali, Mandili Mali, Chilali, Lali, Mandila, Lali, Mali, Mandi, Mandila, Lalisi, Ilali, Mandi, Manda, Mali, Mandi, Landi, Alegasi. Limali na libakata, mandili landia libasiala, alimanda limadase, aliama lebrasi kandase, ila limanda leke, ina limandi manda lebasa, ramandi le kandimase, randa limandi alebase, aladale lamasu. Ali Ali kalamase, mandali mandi kalabase, ilali labasi alekata, kandi mandali basi ala, olima, olialia, ilali lali mandali basi landa kete, randali bala libasi alandale, anamahali mandiale, ilali basika. Kulimandi kalamasia la nase, alibalu, mandalima, lila libasia la kata, ulimanda, ulibasia leke, ondandibane, oriabasa, ungoele Jesu, ungoele somhlekasi, sikunikeza uthume ebusuku, ungophakeme. Ungophilile awuguquki umini unaphakade siyabulela mzali wethu siyabulela ngojobini unaphakade winkosi we give you glory we give you honor we bless you King. Bring that sister here. God is doing something.
Jesus. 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 Rokomai. Jesus. Ah. Jesus. Jesus. Uma kukhona umuntu ozwayo one feeling sangathi angathandazela akazela ngaphambili before we close. Lift up your hand. Touch. Oh, aish. Come. Mondo kosh. Touch. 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 Oh, touch. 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 Oh, Jesus. Bring that sister Colossians on our hands. Touch. Touch. Uthandaza kusona is fine. Touch. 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 Come, sis. Touch. Touch. Come. What's on the zen? Touch. Jesus. Oh, commandos call aside. So when I'm saying the freedom yabantu abaningi. Hey! Hey! Commandos call aside. Rambo combat tasker. Hey! Shitopa. Kurakata. Uraka. Shemando. Jesus. I understand. Come here. Jesus. The power of God is here. Usando sesilolela phansi. Use. Touch. Abanye inkosi yabaphilisa yabakhulula. Igama likaThixo likamle. Jesus Christ. Demonic powers. Come on. Jesus. Out. Sezandla zethu Gajeni baba cela uzosithandaza besibongele inkosi. I want to pray for this sister before ubaba Gajeni athandaze.
brother. Commandos Cola Zit. Kambandasko. Haya! Siyabonga Baba ongcwele, unguNkulunkulu impela omuhle, unguNkulunkulu owayekhona emandulo enza imangaliso, unguNkulunkulu okhona wenza imangaliso, unguNkulunkulu oyoba khona nasemaphakadeni wenza imangaliso. Siyabonga Baba, siyabonga, siyabonga, siyabonga uNkulunkulu wethu, siyabonga Baba, ukhuluma kahle nebandla lakho. Ntambama Baba wethu ongcwele, uyifanele indumiso, ufanele izibongo Baba wethu ongcwele. Ntambama yamukela indumiso, yamukela indumiso, yamukela indumiso, yamukela izibongo Baba wethu omuhle. Siyabonga uNkulunkulu, ukhulume kahle, khulume njengoNkulunkulu, bayisa ibandla lakho, uqinisa ibandla lakho, udirector ibandla lakho Baba wethu ongcwele. Siyabonga namhlanje indumiso yonke iza kuwe egameni elinamandla likaJesu, amen. Asemshabele izandla uNkulunkulu bazalwane, sibonga. We thank you Lord. Hallelujah. Ngicela silethe umnikelo lokubonga bathandekayo, silethe ama-envelopes ababewathathile. Our service has come to an end. Then we shall receive the blessing from our parents. Let us all sibuyiseni ama-envelopes. uNkulunkulu akubusise kakhulu, akubusise. Lasibuyise ama-envelopes. Thintela umakhelwane uma ungayibuyisi namhlanje ngazi kuyoba njani. Amen. Buyise ama-envelopes wabo laba abawathathile.